Sabatha benhle babangcwele. Sizovula ngesabelo 143 inkosi. Oh bukholwa wethu
siphambi kwakho Nkosi yaseMhlabeni. Ngicela ke baba usigone baba usizo sigone baba izinqondo zesihlaba. Baba sikholwa. Amen. Isihloko salenkonzo sithi Umnazaretha akakuphuzi utshwala. Umnazaretha akakuphuzi utshwala. Le ntshumayelo ngeyenkosi ilanga ngiyithathe ku page 328 wencwadi ka-Advocate Mnyando ethi izintshumayelo zenkosi ilanga. Ngikhethe ngoba ngizwa kuthiwa sekunamanazaretha aphuza utshwala. Le nkulumo ingethuse kakhulu ngoba empilweni yami angaze ngimbone umnazaretha ephuzile. Angaze ngibone. Ngifisa ukuba labo abasafika kuleli bandla bezizwele bona ukuthi uShembe wathini ngokuphuza komuntu omnazaretha. Mhlawumbe nami ekugcineni ngizophawula ngalontumayelo. Inkosi ilanga yaqala yafunda incwadi kaDaniel 5 verse 1 to 6. Yabuye yafunda incwadi kaDaniel 5 verse 22 to 28. Yabe isiqala ishumayela ithi njengoba nilapha amaNazaretha nizwe uNkulunkulu ukuba aloba amagama enu encwadini yakhe ukuba uma nihamba emhlabeni anikhumbule. Ngiyathanda ukuba ngibe njengabo labo bantwana ngiyathanda ukuba ngibe njengabo labo bantwana nami. uNkulunkulu angibusise, angikhumbule, angangilibali. Noma uNkulunkulu ethanda ukusibusisa sonke, ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuba kube khona umntwana owahlukayo uyise. Noma uyise angazala amadodana amangaki, athande ukuwenzela wonke okuhle. Kuyaba khona ophuma eceleni. Kuyenzeka kube khona abantwana abahlubukayo kuyise. Abanye bahlubuke ngebomu. Abanye bahlubuke ngengozi. Kwenzeka lokhu kubantwana baka Adam no Eva. Wahlubuka uKhayini enhlizweni yakhe. Waba nomona. Enhlizweni yakhe wayethi uma enikela athi nginikelelani ngoba lo muntu engibeka kuye umnikela unezinto zonke. Inkomo, imbuzi nezinto zonke zomhlaba ngezakhe. Imali ngiyibekelani phambi kwakhe. Lo mbila namabele ami ngiwabekelani phambi kwakho. uNkulunkulu wayethanda ukumbusisa njengomntwana wakhe. Kodwa yena wamhlubuka. Wahlubuka enhlizweni. Akaze akhuluma ngomlomo. Kwakuthi uma enikela akhethe umbila wakhe nakho konke okubi akubeke phambi kwaNkulunkulu. Wayecabanga ukuthi uNkulunkulu akamboni. Wayenjengami nje. Nami ngiyaye ngicabange ukuthi uNkulunkulu akangiboni uma ngenza okubi. Kanti uyabona zonke izinto engizenzayo. Akukho noma kunye okufihlakele kuye. uNkulunkulu wabusisa umfowabo omncane uAbel owayenikele ngenhliziyo enhle. Nani maNazaretha ngiyacela ukuba uNkulunkulu wenu aniphe inhliziyo ephelele. Ningangenwa inhliziyo yobulwane. Uma umuntu enza isono esikhulu uNkulunkulu uzombamba. Uma engayeki
ukuba nomona nokwenza okubi. Ukhani wabulala umfowabo wayesethi uNkulunkulu wenzeni? Uphi umfowenu? uAbel. Impendulo yakhe yathi angazi, ngingumeliso wakhe yini. Uthiyana uNkulunkulu uthini mawusho njalo? Ingani wena ubulele umntanami? Uthi uKhayini ungibonile, uthi uKhayini ungibonile yini ngimbulala? Uthi uNkulunkulu ngibonile, nazi izandla zakho zibomvu zigcwele igazi, nenhliziyo yakho ibomvu, igazi lomfowenu liyakhala lapha kimi emhlabathini, sekuze kwafika nasezulwini. Uyabona ke, ngoba awuphenduki, awuzisoli, sengizobeka isiqalekiso phambi kwakho. Bonke abantu abakubonayo bayakushaya, omunye akushaya ngetshe, omunye ngenduku, omunye akugwaze ngomkhonto, bayoze bakubulala, bayokuzingela njengenyamazana, bengakwazi, awusoze waphumula. Ngifunde incwadi ekhuluma ngamadoda amabili, uNebukadinezari noBelishazari. Kuthiwa kwakunenkosi enkulu yaseBhabhele, uNebukadinezari. Kwase kuthi abantu bakaNkulunkulu bakwa-Israyeli abanjengani nje bamhluba uNkulunkulu. Ababe basagcina isabatha, base bekhonza izithombe, belahla uNkulunkulu. Base bebuyela emuva, badla imithi, baphuza utshwala, benza konke. uNkulunkulu wabe esethumela uNebukadinezari ukuba ababulale. Wathi uNkulunkulu abasithobayo abathumbe ahambe nabo, babe izigcila zakhe, abalwa naye ababulale abaqede. Wayesefika ke uNebukadinezari emzini omkhulu waseJerusalema, ongaphezu kwalo wasekuphakameni, wababulala abavumayo ukungena kuye, wabayeka. Inkosi yabo kwakunguSedekiya, wambamba ngoba wayengafuni ukukhonza ngaphansi kukaNebukadinezari, wamkhipha amehlo. Wahamba naye engasaboni emehlweni, waya eBhabhiloni. Wayesethatha izitsha zephasika zegolide nesiliva, wahamba nazo, wazithuthela eBhabhiloni. Wathi yikho lokhu okunenza niziqhenye nina bantwana bakwa-Israyeli. Uma efika eBhabhiloni wangaziphatha kahle izitsha zikaNkulunkulu. Wafike walwa nabantwana bakwa-Israyeli, ethi abangamkhozi uNkulunkulu wabo, abangaligcini isabatha. Wathi abakhonze isithombe sakhe esikhulu. uNkulunkulu wamcunula lokho. Wasikhukhumeza kakhulu uNebukadinezari, wasiqhenya kakhulu. Akabe esacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngoba nje enqobela abantwana bakwa-Israyeli. Kanti wayeyinkosi enomusa ekuqaleni. Wayesethi nguye uNkulunkulu. Wakha umuzi omkhulu okuthiwa iBhabhele noma iBhabhiloni, nendlu enkulu enesitezi. Ngelinye ilanga kuthiwa waye akhwele phezu kwendlu, athi ukhona uNkulunkulu onendlu enje, unaso isitezi esingaka, unayo imali engangeyami, unazo izinkomo ezingangezami nabafazi abanjengabami, unazo izinceko ezinjengezami. Akekho, mina uNkulunkulu. Kuthiwa ke uNkulunkulu ngalokho wasuka kuye,
wayesemupha inhliziyo yesilwane, wayikhipha inhliziyo yomuntu. uNkulunkulu unjalo-ke eMnazaretha, uma wenza ububi ngenkani uyayisusa inhliziyo kaShembe, ayisuse inhliziyo yasezulwini kuwe. Uma ethanda akufake inhliziyo yekati noma yenja noma ingulube. Uma usunjalo-ke ubude ukuba ubuyele endleleni yobubi. Uzokwenza zonke izinto ezimbi ngenkani, uzodla konke okungcolile ngenkani, uzokhuluma zonke izinto ezimbi ngenkani. Angeke ubuye uthintwe muntu ngoba ayisekho inhliziyo yomuntu kuwe, sekwangena inhliziyo yesilwane. uNkulunkulu uma ethanda akufake inhliziyo yobufebe noma yokuthanda imithi. Akusekho muthi ongawudli, uzowudla noma unjani ngoba sewangenwa inhliziyo yezinkukhu, inhliziyo yezinja, izinto ezithanda ukudla okungcolileyo. uNkulunkulu sewakhipha le nhliziyo yasekuphakemeni, le nhliziyo kaShembe seyaphuma, wayesefaka inhliziyo yesilwane. Isho njalo incwadi esiyifundile ithi uyihlo wena Belshazzari wahlubuka uNkulunkulu wenza okubi. uNkulunkulu wasemphuca inhliziyo yomuntu, wayesefaka inhliziyo yesilwane. Nibonke phela-ke uma nihamba emhlabeni bakhona abantu abanjalo, wena ubone kungumuntu kanti sewafaka inhliziyo yesilwane noma yengwenya noma yenyoka, zonke lezi zilwane ezidla abantu. Angeke umnqande ekuthakatheni, angeke umkhiphe ekubulaleni abantu ngoba sekwangena inhliziyo kaSathane nesilwane esibulala abantu. Omunye kungene inhliziyo yemfene noma yenkawu. Ongenwe inhliziyo yenkawu umbona ngokweba, angabi namahloni, ebe ngisho iminikelo yesonto uma sinikela. Le inhliziyo kaShembe seyaphuma. uNebukadnezari esikhuluma ngaye wangenwa inhliziyo yesilwane, wayesephuma ekhaya eyohlala ehlathini, edla nezinkomo nezimbongolo, akabe esakudla ukudla kwasekhaya, wadla utshani namahlamvu. Ngiyamuzwa ukuthi ningalala. Wayesehluma uboya emzimbeni njengesilwane, wahlala iminyaka 7. uNkulunkulu waze wamkhumbula, wathuma uDaniel ukuba amkhiphe. Wabuya lapho ehlathini uNebukadnezari, wahlala isikhashana, wayesefa. Lo esifunde ngaye indodana yakhe uBelshazzari wabekwa emva kaNebukadnezari. uBelshazzari wafika ubukhosi bukhulu eBhabhiloni, imali iningi nabantu bebaningi. Wafika wachwayiza, wahlanya, waswela izimpiko zokundlisa, wathanda kakhulu ukukhulekelwa nokudla, wathanda kakhulu utshwala, wakhohlwa nokuthetha amacala. Uma enza njalo, lo uNkulunkulu owabe ephe amandla omnqoba abakwa-Israyeli wasuka kuye. uNkulunkulu wayesethumela abaprofethi ukuthi batshele uBelshazzari ukuthi useyasuka kuye, usebuyela ezulwini, usefuna akhulule abantu bakwa-Israyeli ngoba uyabahlupha, akamazi noNkulunkulu.
Uyiseke wake azenzise aye nasesontweni. Kodwa uBelshazari wamphika uNkulunkulu. Wakha isithombe eziningi wasikhonza. Wamphika impela uNkulunkulu. Wathi akekho uNkulunkulu ezulwini. Ngibona izinkanyezi kuphela nesibhakabhaka. Akho uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesethumela isitha ukuba simhlasele. AmaPersia namaMede ahlasela ezweni lakhe. Impi yabavimbezela iminyaka eminingi ingakwazi ukubanqoba. Laba abantu baseBhabhiloni kwathi mhla uNkulunkulu ebanikeza amandla ukuba banqobe abakwa-Israyeli wathi, laba bantu ngabantwana bami, abantu abangcwele, ningabahluphi, ningabafundisi ungaligcini isabatha, ningabaniki izingulube, ningabaphuzisi utshwala. Uma sebefika eBhabhiloni baphuza utshwala, bangaligcina isabatha, uNkulunkulu wayeseyicunuka. Benza yonke into ephambene noNkulunkulu. Asiqhenya kakhulu lamakhosi aseBhabhiloni ngoba banqobe abantwana bakaNkulunkulu bakwa-Israyeli. Ubukhosi lobu bunjalo Umnazaretha. Ikakhulukazi kini eningamakhosi akhona lapha ePhalamende. Hayi ukuthi amakhosi aqala ukuba khona manje ePhalamende. Ubukhosi buyahlonishwa ukuze abantu bakuhloniphe. Ma uyinkosi ubokhuleka emadodeni amadala angangoyihlo. Uwazise, ungawashayi, ungawethuki. Uma abonile ukhulume kahle nabo ngoba bayizingilosi zokukhanya. Ibona abakuphethele izwe. Omunye uma eyinkosi uyacabanga ukuthi nguye ophethe umhlaba. Kanti akunjalo. Akekho umuntu oyinkosi okwazi ukuphatha umhlaba. Okokuqala uphathelwe uNkulunkulu. Okwesibili uphathelwe ngoyihlo abangasekho. Okwesithathu uphathelwe amadoda nabafazi abadala noma bengesizwe izinduna. Kufanele ubazise, ubakhothamele, ungabithuki. Bese kuza-ke izinduna zakho namaphoyisa akho. Amanye-ke amaphoyisa ayalunga, amanye kube ziyithwensi. Nezinduna ezinye ziyalunga, ezinye kube ziyigebengu. Uqapheleke ukuthi abangadlali ngabantu. Ungavumi bashaye abantu. Yenza njalo-ke inkosi encane yaseBhabhiloni, uBelshazari, esikhuluma ngayo. Noyise wayenjalo. uNkulunkulu wamshaya. Abantu bakaNkulunkulu wayengabaphethe kahle. Into ebalekile lapha ukuqala indaba uShembe owayefundisa ngawo amakhosi esontweni. Ningavumi Umnazaretha uboniwa, ningavumi ukuba inhliziyo yenu inonise. Ningamdumaza uShembe. Ningamphathi kabi. Ningamenzi intandane. Uma efica imithi emzini wakho, uba intandane. Uma efica ubholobho emzini wakho, uba intandane. Uma efica ubufebe emzini wakho, uba intandane. Noma efica ukuthukwa inhlamba ekhaya lakho, uye angazi ukuthi uzokwenza njani. Lithi ilizwi elingcwele, uNkulunkulu akahlale emathempelini enziwa ngezandla. Akahlale ezindlini ezinkulu, kodwa uhlala phakathi kwenhliziyo yakho. Uma inhliziyo yethu ingahlanzekile, uba intandane, angaze azi ukuthi uzohlalaphi. Uye ahlupheke, azule,
abuyele emuva lapho wayenjalo esafika kulelizwe lapho elala khona ezintabeni engenandawo. Namhlanje nake uhlala enhlizweni yethu, kepha uma indawo ingekho enhlizweni yami uzohlala. Uma mina ngingenasikhathi naye uzohlalaphi? Uzoba intandane bese uyahamba azule nje angazi ukuthi uzokwenza njani. Le nkosi engikhuluma ngayo uBelshazari kwahamba ngalokhu kudakwa kwakhe waba nedili elikhulu emzini wakhe. Laba abayizitha zakhe basePersia bavula izintuba zokungena eBhabhiloni. Ngalolu suku lomkhosi ebusuku bavala umfula ongena eBhabhiloni. Bayazi-ke abafunda amaBhayibheli lena. Base bezwile ukuthi inkosi yaphuza, iyadakwa. Nezinceku zawo ziyaphuza, ziyadakwa. Uba njengoba siyilapha nje ngiyaphuza amagalane kaBholoko bese sidakwa sonke nabafundisi nabakhokheli nabashumayeli silale singambethe. Namakhosi lawa uma efika lapha ngiwafaka ibhodlela likaBholoko sidakwe sonke lezintombi njengoba sihlezi kulomuzi. Singabe sathandaza, singabe saba khona isigugu, singabe salinda. Ungabe saziwa ukuthi lo muzi ngokaShembe kube sengathi ngowethu bese ngithi hayi mina anginendaba. Umuzi wethu lona. uShembe wafika nomuzi ewuthathathu. Le nkulumo kababa ilanga iyafana nento eyenzeka manje. Amen. Ngifuna ukudla mina, ngifuna imali, ngifuna inyama. Ngizoba ngumongameli onjani uma inyama ngingayitholi? Sengidakiwe, ngiphuzile. Uma ngisho njalo. Kodwa ngesinye isikhathi umuntu uyadakwa eMnazaretha noma engakuphuzanga utshwala. Adakwe nje umuntu noma engadli lutho. Adakwe isono. Ungcono ukudakwa ngoba uphuze utshwala. Isono esikhulu ukudakwa isono. Bese isuka lenhliziyo kaShembe. Bese kungena inhliziyo yenja lapha kimi. Nezilwane nezilwane zonke. Ngidakwe ngingaphuze lutho. Bese umuntu ekhuluma yonke into ekhona ephakameni. Uyobona ngalokho-ke ukuthi lo udakiwe. Uyaxhwayiza. Uphuze utshwala besono. Angizange ngihlale mina nesidakwa. Angizazi. Ngiqala ukuzibona khona lapha ephakameni. Kukhona amabhoxongwana la aseke angene lapha ekhaya edakile. Ngiqala lapha ephakameni ukubona ukuthi ukudakwa into enje. Ngoba ngazala kungaphuzwa lithi. Ubaba nomama babe ngaphuzi. Le nkosi yaseBhabhiloni kwaphuza bonke abantu ngalolu busuku bedile. Badakwa, basina. Inkosi yakhohlwa manje noma indoda, noma umfazi, noma iyini. Kodwa kwathi inkosi ingadakwa kakhulu, kusahleziwe nje etafuleni. Yathi akulandwe izitsha zephasika ezingcwele. Kwavela amadoda amadala athi hayi. Uyihlo wathi zingathintwa lezi zitsha nezikaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu wani? Yimi uNkulunkulu. Lethani mina. Kusho uBelshazari. Zalandwa izitsha zegolide nesiliva ezazikhishwe ethempelini lendlu kaNkulunkulu yaseJerusalema. Inkosi nezikhulu zayo baphuza ngazo.
ngenkathi bephuza bayakhuleka njalo kuzithombe zabo zemithi bathi umkhulu uThixo wakithi owanqoba abakwa-Israyeli. Kwathi phakathi kobusuku kunjalo ijabule kakhulu inkosi wasekuqhamuka isandla odongeni sabonwa yiyo inkosi kuqala. Kuthe isathi nasi isandla somuntu saloba amagama amathathu sathi mene tekela. uNkulunkulu ubalile umbuso wakho uqedile ulinganisiwe esilinganisweni ufunyenwe ulula. Utshwala baphela nya enkosini yabuya ingqondo yakhe washawa uvalo angakaze abe nalo. Wasaba isandla esibhalayo odongeni angasazi isandla sikaNkulunkulu. Wayesebiza zonke izangoma ezweni lakhe ukuba zifunde lo mbhalo, bonke behluleka. Inkosi yaba novalo, imilenze nezinyonga zagexa, inhliziyo yashaya kakhulu. Ningabuyele emuva Umnazaretha, ningaphuzi utshwala. Noma kuthiwa uNkulunkulu uyaphuza utshwala ezulwini, mina ngingaphuzi. Umuntu ophuzayo lapha ePhakameni ningesabi ukumkhipha noma yimi nje. Uma ningibona ngiphuzile nisho nithi baba ngoba usuyaphuza lapha ePhakameni, hamba uye kwenye indawo yakho uyothi mhla uyeka ukuphuza bese ubuyela ePhakameni. Ngeke ngiphikise, ngeke ngiphendule, ngiyobopha amasakana ami ngaleso sikhathi bese ngihamba ngenze lokho elikushoyo. Ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ePhakameni. Into enkulu lapha ePhakameni uNkulunkulu lo owehla ezulwini weza emhlabeni ngoba ethanda nina abantu basePhakameni, nina abantu bakwaZulu. Ngiyabonga futhi lapha khona amakhosi angaphezulu kwama20 nanga phambi kwami abazile kimi kodwa beze uNkulunkulu. Uma sefike isikhathi sami sokuba ngihambe emhlabeni ngiyohamba njengobaba, kodwa uNkulunkulu akahambi yena, uyahlala. Engakuthandi-ke ukuthi uma ngikhona ePhakameni ngisebenzele ukuthi uNkulunkulu akahambe lapha. Ngoba umbone umuntu ehola ibandla ukuthi usebenzela ukuthi uNkulunkulu ahambe phakathi kwabantu. Uthi-ke ubaba ilanga uma ngaqala ngiphuze ngiyobe sengisebenzela ukuthi uNkulunkulu ahambe lapha ePhakameni. Ngisebenzele indlela yokuthi ngiphuze uNkulunkulu aphume lapha ePhakameni, ngisaleke mina ngibe inkosi. Angazi ukuthi ngizoba inkosi enjalo, noma ngizoba inkosi eyingulube, noma eyikati, noma eyimfene, noma enjani uma uNkulunkulu esehambile phakathi kwethu. Abantu abahle abawubhasobhayo umuzi wabo. Abantu abahle ababhasobhayo ubungcwele. Ngeke ubone uNkulunkulu ezokwelusela umuzi wakho. Ngeke ubone uShembe ehla ezulwini ezobhasobha ubungcwele bakho. Cha. Sewakunika lo muzi wasePhakameni unomphela. Uma ungakubhasobhi wena ubungcwele noma ungakwelusi kuzophumuka. Le nkulumo kababa omkhulu ikhuluma ngathi. Inkulumo kababa ilanga ngoba wabilanga lokho ikhuluma ngathi.
ngifuna ukuba nginikeze isithombe sokuthi uma sisola izinto ezenziwa amaNazaretha hayi ukuthi sesukela. Kufanele nizwe ukuthi lo muntu owangithuma ukuthi ngize phakathi ngiqhube uMnazaretha kwakuwumuntu onjani. Kungaba ukuthi nje ubabuyilanga ungaze wazomuzwa ukukhuluma. Ngithi-ke amaNazaretha noma kufika umprofeti kimi embethe ingubo emnyama njengale engiyembethe, noma eluhlaza, noma ebomvu njengoba ngiyembethe nje, noma emhlophe, uma ethi buyaphuzwa utshwala ezulwini, phuzani nani, ningavumi. Kusho ubabuyela. Ngoba uma seliphuza utshwala ngeke nikwazi ukulinda lo muzi wasekuphakameni. Ngeke nikwazi ukubhasopa ngoba iphoyisa lalo muzi yini nonke. Amakhosikazi, amadoda, izintombi nensizwa zalapha ekuphakameni. Amaphoyisa amakhulu alapha ekuphakameni ilamakhosi. Nizwile ukuthi uthena amakhosi over 20 aphambi kwakhe. Kodwa amakhosi uma ayephambi kwaShembe, uShembe wayebayala ebafundisa. Ngangezwa omunye umlungu wathi ekuphakameni wabona inkosi uMtubatuba. Ngelizwe uMtubatuba. Uthi wayesembuza uMtubatuba ukuthi uzofuna lapha. Wathi uMtubatuba ngizofuna inhlonipho. Lapha iyafundisa inhlonipho. Lapha iyafundisa indaba kaNkulunkulu. Kusho inkosi endala ayidome kakhulu uMtubatuba. Ayikho inkosi icebe njengoMtubatuba. Ayikho inkosi yakhula yaba mdala njengoMtubatuba. Kodwa uthi ngize lapha kuShembe ngoba ngizofunda inhlonipho ukuthi abantu abahlala noNkulunkulu bahlonipha kanjani. Uma nibona izinto zonakala nikhona nithi akundaba yami leyo, indaba kaBaba, nobe seningene uSathane ngoba indaba yenu. uShembe ushiye kini konke, akashiyanga lutho kini. Noma esegula akazange angibize. Nomfowethu lo Amos eshinyanga ezulu akazange ambize. Nomnewethu omdala okhona lapha akazange ambize. Akazange asho ukuthi abantwana bami baphi. Uma esehamba emhlabeni uthi Nkosi, ngibeka abantu basekuphakameni kuwe ukuba ubabheke ubelusa. Bangakhohlwa indlela yakho, bangakhohlwa indaba yakho. Ubabiyele ngothando lwakho, ubavikele esonweni, ubavikele nasesitheni zabo. Akazange asho ukuthi Nkosi, ngibeka abantwana bami kuwe ukuba ubabheke. Angisho ukuthi waye ekhohliwe yibona, kodwa wayazi ukuthi asilutho thina abantwana bakhe benyama. Abantwana bakhe abakhulu abomoya, amaNazaretha. Namuzwawela ukuthi uthini. Ikho-ke ingilosi yabuza ukuthi basekuqaleni manje ukuthi wabeyila ubaba omkhulu mase ehamba emhlabeni bese ekhuluma ngabantwana bakhe. Ngoba sonke isikhathi esiningi abantwana bakhe kwakungamaNazaretha. Njengoba ngishilo nasekuseni ukuthi sonke isikhathi uma wayekhuluma nomuntu wathi mntanami, noma eshumayela ethi batabami. Ngoba into eyayibalekile kakhulu kumprofeti abantwana bomoya. Nakumama washo njalo wathi ngicela uNkulunkulu uJehova ukuthi lo mntwana abapha abantwana omunye wabo oyoba ngwabaShembe ngokomoya noma ngokwenyama engasiyena wabaShembe. So uShembe abantwana bomoya
babe baleke kabi kunabantwana benyama. Washo njalo nakumakhosikazi wathi uma ngabe uNkulunkulu wathi nabantu besifazane bengaba yibo abaprofeti abashumayeli, abafundisi. Nomuntu wesifazane ngaba umfundisi uma enomoya kaShembe. So namhlanje nakukhulunywa ngomoya kaShembe, ukhulunywa ngenyama ukuthi abantu abakhulu abakwashembe ngokwenyama. Kodwa lapha umprofeti ubaba Ilanga ukhuluma ngabantu abantwana bakaShembe bomoya. Waqhubeka ubaba Ilanga kwenye inkonzo wathi uShembe wathi ningaphuzi utshwala. Futhi akukho umuntu owake wakhuluma into enjalo emhlabeni ngaphambili. uJesu noMose abazange bayikhuluma indaba yotshwala. uMose wayikhuluma wathi nje uma ungumNazaretha ungaphuzi utshwala. Kodwa uShembe wathi ungabuphuzi utshwala uma uthanda ukuba umntwana kaNkulunkulu kusukela ekuzalweni kwakho uze ufe. Emva kwami mhlawumbe kungase kuvele amaphoxongwana acabanga ukuthi ahlakaniphile kunoShembe, anifundise ukuthi utshwala kulungile. Ningakuvumi lokho. Akusiye into esinda ukuba nilwe nigwazane noma nibulalane uma kuvela imfundiso enjalo, ngoba iyakuchitha ubungcwele. Ngithi kungase kwenzeke lokho ukuthi kusasa nithole umfundisi oyisidaba ophuzayo, ikakhulukazi kulabo befundisi abancane. Kodwa ningavumi lokho. Ningangabazi uma lo mfundisi ephuza noma ebhema, nimcishe encwadini, nimkhiphe phakathi kwenu aphele. Ngoba ukuphuza kuyimpande yazo zonke izono. Kuthiwa imali iyimpande yesono. Yebo kunjalo. Kepha mina ngithi ukuphuza kuyimpande yazo zonke izono. Imali iza kamuva. Zonke izono ziqala ngokuphuza utshwala. Amen. Le ntshumayelo kaBaba Ilanga ngiyikhethe ziningi, kodwa ngiyikhethe specifically for ukuphuza utshwala ngoba ngethuka uma ngisemsakazweni ngithi ngiyakhuluma kushaye umuntu ucingo ethi wena uyazi into esho. AmaNazaretha ayaphuza utshwala ebese ngesabatha ehlambuluka. Wayesethi lo muntu ayikho le nto yaleli bandla elivumela ukuphuza utshwala. Ngoba uyazi into ekhulumayo. Ngethuka ukuthi uthini bona. Ikho into enjalo. Hayi abantu bathi hayi AmaNazaretha aseyaphuza manje. Ngempela ngaze ngibone umuntu eNazaretha ephuzile. Angikami manga ngaze nje ngibone umuntu eNazaretha ephuzile. Angazi noma umfundisi ngoba umdala kuleli bandla wakwambona nje. Sasihlala sikhuluma nje kwangayona lento ezojwayela ukukhuluma ngoba utshwala emzini womNazaretha kwangangeni. Angikhuluma indaba ukuphuza kwangangeni. Ngisho kumshado kwangangeni utshwala emzini nje weNazaretha. Uma kwakunemshado ngoba sasazi ukuthi kubana abantu abangakholiwe sase sikhiphe imali kusinikeza omunye umuntu eyokuthenga enze utshwala emzini wakhe bese kumenyezela ukuthi abafuna ukuphuza utshwala nakho ukuphuza utshwala, kodwa hayi emzini weNazaretha. Kodwa namhlanje ngizokuthiwa AmaNazaretha aseyaphuza. Bengithi mhlawumbe abantu bayawathuka nje ngoba abantu bayabebe nenhlamba, ngoba ngiyazi ukuthi kwaqala nini ukuthi AmaNazaretha ephuza utshwala, ngoba ekuqaleni kwavela ukuthi omunye umkhulu AmaNazaretha wathi hayi AmaNazaretha angaphuza egcine ngolwesine.
ehhovisini kodwa engeze esontweni edalile. Kwaphuma impela lokho kwakhulunywa ngaleyo ndaba ukuthi kunomholo osho njalo. And namhla sengizwa kuthiwa amaNazaretha aseyaphuza. Ukhona umholi oyisidakwa impela nje. Hayi kancane. Yena-ke nje. Angazi noma lo noma uyaphuza, nabanye bayebethi uyaphuza, angikwazi-ke ngoba amaNazaretha asho zonke izinto. Kodwa le uyadakwa, nami ngiyamazi. Udakwa impela nje. Ngisho esontweni eshumayela edakile. So uma baba ilanga ethi kuzoba khona amabhoxongwana azophuza utshwala, akhona amabhoxongwana aphuza utshwala njengoba ngikhuluma nje. Akhona amabhoxongwana aphuza utshwala. Njengoba ubaba ilanga ekhuluma ngokuthi uBelshazari wafika ubukhosi bubukhulu, wafika wachwayiza, wayigibela esitezi ebese ebheka izinkanyezi ethi ukhona uNkulunkulu la, angiboni uNkulunkulu yini. Le nto iyenzeka manje kuleli bandla lamaNazaretha. Ukhona umholi engayizwela mina ethi imina uNkulunkulu wamaNazaretha. And lokho wayekusho ngoba esigeja ngobukhulu bebandla ukuthi ngoba ngiphethe abantu abaningi kangaka, nginezitezi ezingaka, nginezimoto ezingaka, ngihlonishwa amakhosi nani uNkulunkulu ngoba ngeswele lutho. Kuthi-ke ubaba into abayaziyo ukuthi bedla inyama, iphi inyama, iphi. Ngangamuzwa lokhu zethi hayi mina ucingo ngisebenzisa nje ukuthi ngithole ukudla. Njengoba ngisho ngithi nginzalo yokuphakama, ngiyayazi yonke into ekhona eyenzekayo nayengenzeki ngesikhathi esidala. Siphume kuphaka ebuhleni ibandla lelikhulu ngendlela esimangaliso. Wawuthi uma uyakhona uvuke ebusuku uyekhona. So ubukhulu benabandla lamaNazaretha akuyona into eqala manje. Kodwa umehluko ukuthi ngesikhathi sethi ibandla lalinga-advertise. Namhla ngoba ayikho enye into abangase beyikhombe abayenziwa ibandla. Kuphela into abayazi ukuyenza ku-advertiser iy'moto zikaShembe, ku-advertiser izindlu zikaShembe, ku-advertiser uShembe phakathi wabo noma enzani. Ayikho enye into abangase bekutshele yona. Ngakho-ke ngoba uney'moto ey'ningi, unezindlu ey'ningi, unabantu abaningi, hhayi ngoNkulunkulu. And asikwazi ukuthi siyeke ukukhuluma ngale nto ngoba uShembe ukhulumile ngayo ukuthi uBelshazari wathi mayefica umnotho omkhulu wayesechwayiza esema phezulu kwesitezi wayesenzile, wayethi ukhona uNkulunkulu ongangami, ukhona uNkulunkulu onabafazi abangaka, ukhona uNkulunkulu onabantu abangaka, ukhona uNkulunkulu oney'moto ey'ngaka. Waze wathi ngelinye ilanga eshumayela omunye wathi mina iy'moto ngiyishintsha njengamasokisi. Wathi kwabanye oShembe ningabalandeli oShembe abahluphekayo. Lo muntu njalo uyashumayela njalo ufundisa abantu. Manje-ke njengoba silapha nje sithunyiwe uNkulunkulu ukuthi siyiqondise indaba sePhalamende, siyiqondise indaba yobuNazaretha. And njengoba besho umfundisi ekuseni, we've been given a mandate yokuthi lento siyiqondise, senza abantu bazi ukuthi lento i-wrong. Hayi ukuthi bese sitshelwa abantu ukuthi hayi lokhu ningakukhulumi niyaxeka noma niyahlulela. No, sitsheliwe ukuthi lokhu ku-wrong, lokhu ku-right. Into e-wrong kufanele ukuthi siyisho ukuthi i-wrong leyo. Kufanele sikusho ukuthi ku-wrong ukuthi ume phakathi kwabantu uthi yimini uNkulunkulu. Njengoba kade ekhuluma umfundisi, awukwazi ukuthi utshele abantu ukuthi uNkulunkulu.
ayikwazi ukwenza. Awukwazi ukuthi unikezwe umsebenzi kaNkulunkulu ubusuqhosha nezimoto oyithengayo, uqhoshe nezindlu, uqhoshe ngani ngoba uyinceku kaNkulunkulu. Okufanele ukwazi ukuthi into ebalekile kuwe ukuthi ufundise izwi likaNkulunkulu, usize ukuthi right njengoba abantu bebanga kanje bafundiswane ngendaba kaNkulunkulu. And njengoba ade esho umfundisi sinomsebenzi omkhulu kabi. Ngoba sinomsebenzi wokuthi laba bantu abazigidi beyazi ngoba abanye bavele bangena nje bathuthuzela nje. Bazi ukuthi ukhona njengoba bekhuluma umfundisi ukhona amabandla noma inkolo ezakhelwa ukuba ziqedwe ngazo umthetho kaJehova. Ibe khona inkolo oqedwa ngayo umthetho kaJehova. Njengoba ngisho nje ngithi ibandla lakithi manje limele ukuqeda umthetho kaJehova. Ngoba uma umuntu ewumholi noma engasiyena nje umholi ewumnazaretha ezotshela umuntu ongayilo iNazaretha ukuthi kuleli bandla uyaphuza utshwala bese kugcinwa ngesabatha, then you end up onke amaNazaretha ekuphuza utshwala ngoba atshelwe umuntu mhlawumbe owumshumayeli, mhlawumbe owumfundisi, mhlawumbe oyini ukuthi ebuNazaretheni kuyaphuza utshwala. Then uphendula inkolo, wakha inkolo ezolwa nenkolo kaJehova. Njenganamhlanje sinenkinga ngoba siyifiwa kangaka. Ngoba manje kufanele siconvince umhlaba ukuthi umuntu oyiNazaretha azawahlabela amadlozi. Umuntu oyiNazaretha akayihlanganisi nezangoma. And the question, how do we do it? Because we are not even a kota laba bantu abafundisa ukuthi kufanele ukuthi uma uyiNazaretha uhlabela amadlozi. Uma uyiNazaretha kufanele ukuthi akuyikho inkinga ukuthi usonte nezangoma. Yonke le nto ibuya kithi. Ngoba emhlabeni wonke amaNazaretha kushiwo ngamaNazaretha la amaningi. Kade ngizwa ngomunye umuntu osonta khona lapha ethi asazi noma kumvanga lozungu noma ubani ethi babuza abantu emsebenzini ukuthi hawu anamanye amaNazaretha ayagunya bese ethi ayayihlambuluka. Ayikho into enjalo. Asikho isono esihlanjulelekayo. Asikho. Awukwazi ukuthi ungagunda uthi uzokhipha umnikelo wokuhlambuluka ukuthi ugundile. Abanye benza izono mhlawumbe umuntu ehlangane nomkakhe ngesabatha bese ethi hayi angihlambulukile, uyahlambuluka ngoba ehlangane nomkakhe ngesabatha. Ayikho into enjalo. Noma umuntu eye emncwabeni ngesabatha bese ezothi hayi ngibika ukuthi angizukubabikho ngizoba semncwabeni. Ngamanye amazwi ufuna ukuthi wena authorize isono. I can't authorize isono. Uma ngabe ungakwazi ukuba into ungayenzi uphoqeleke ukuthi ungayenzi, ukulungile uphoqeleke ukuthi ungayenzi. Kodwa lokho uhlangane noNkulunkulu hayi nami. Ngoba mina angikwazi uku-authorize ukuthi wenze isono. Uma umuntu esethena uNkulunkulu isono leso. Ukuthi uphuma kanjani uma ingekho indlela ukuphuma, yes we understand it. Kodwa hayi ukuthi ngalokho thina sesijaji ukuthi awenze isono. Cha. Isono ahlambulukelwa. Uhlambulukela umngcola nje umncane, kodwa hayi ukuthi uzokwenza isono ukuthi sengiyahlambuluka, ngihlambulukela isono. Ufike uphuza utshwala bese uthi uyahlambuluka. Ile nto ke esibhekene nayo njengamaNazaretha ngoba
we have to tell the world ukuthi le nto eyenzeka lapha nakusiyona into kaNkulunkulu. Ngoba uma singayikhulumi leyo nto leyo, sizakha ibandla elakhelwe ukuphikisa ibandla likaJehova. Njengoba kade chaza umfundisi ekuseni ukuthi abezizwe into yokuqala baqeda inkolo kaJehova ngamaCreeds. Uthe mase sebeyiqedile ngamaCreeds base beyakha ngama-doctrine. Sekuba into ukukholwa, ukuqeda ukukholwa kaJehova. Then abantu bagcwala enkolweni eqeda ukukholwa kaJehova. So exactly into eyenzeka lapha ebandleni lamaNazaretha. Izigidi zabantu manje na zifundisa ukuthi ukuhlabela amadlozi akusiyona isono. Ukuphuza utshwala akusona isono. Ukusonta nezangoma akusona isono. I mean yonke into engcolile akushunyayelwa lapha. Akushunyayelwa. Angiphatheni umholi wakhona akashumayeli. Akho nto efundisa abantu ngokuthi uNkulunkulu ufunayo ngoba sekusho yena ukuthi mina uNkulunkulu wamaNazaretha. Ngayizwela mina ekusho lokho. Ngaleyo ndlela ke kufanele ukuthi siqine. Le mandate esinikezwe izweni ukuthi asiqondise uNazaretha kufanele sibhukule. Futhi singesabi lutho. Amen. Ma into wrong iphambana nomthetho kaNkulunkulu, iphambene nomthetho kaNkulunkulu. Singakwesabi lokho. Noma bengasithuka bethi siyahlulela sinjani ayikho indlela esingayenza ngayo. Sithunyiwe. uNkulunkulu usithume azi ukuthi vele sizothuka, sisolwe. Kodwa kufanele umhlaba wazi ukuthi akukhona uNazaretha lokho, uNazaretha yilo. Amen. Noma bengaba baningi bebezigidi kodwa abasuwona amaNazaretha. Bama ngamaNazaretha ngeingubo kodwa into abayipracticeayo ayibona uNazaretha. Amen. Njengomkhokheli ehlala esho ukuthi wathi esemanzini kwaqhambisa abantu abafaka ingubo ezimhlophe ezinhle. Kodwa bathi uma befika endaweni ethize zavele zaphenduka zabamnyama, zaba yiyo yompilo. Uthi kwaqhamuka abanye abaningubo esengathi bayahlupheka. Bathe mase besondela laphana bavele balokhuza ingubo zabo zabazinhle. Ileyo nto ifunekayo ekukholweni. Ukuthi njengoba siyilapha nje umhlaba wazi ukuthi laba abantu abafani nabanye abantu, laba bantu bahamba noNkulunkulu. Njengoba ade ekhuluma umfundisi ekuseni ukuthi kufanele sibabaze lento yokuthi simbonile uNkulunkulu ephakathi kwethu. Njengoba abantwana bakwaIsrayeli banqamla ulwandle engeke linqanyulwe abantu bengahambi noNkulunkulu, kwase ukuthiwa le ndawo nezizukulwane zethu ziyobuza ukuthi kwakwenzekani bese sibatshela ukuthi hayi uNkulunkulu wabaphakathi kwethu wasenzela lokhu nalokhu. Ithi-ke ingilosi nani kufanele lento uNkulunkulu wanenzela yona yokuthi kufa abantu yonke indawo kodwa kini ungafi noyedwa, not even one province yethu owake wafa ebulawa yi-coronavirus. Lapho uNkulunkulu wayesitshengisa ukuthi ukhona. Uthi ingilosi kufanele ukuthi leyo nto niyibone uNkulunkulu. Amen. Niyenze ukuthi uNkulunkulu ebone ukuthi niyabona ukuthi uhamba phambili kwenu. uNkulunkulu uhamba phambili kwenu. Amen. Noma singaba nobunzima obunjani kodwa uNkulunkulu uhamba phambili. Umuntu nomuntu akabhukule singanqotshwa uSathane. Ngizwile ukuthi ngithele ekuseni ukuthi ubaba omkhulu waya kumlungu wathi hamba utshela abantu bami ukuthi uSathane uyabafuna uzobachitha. Nangempela emva kwababa ilanga sachitheka. Nesikhathi kwababa ilanga sichitheka kodwa emva kwakho lakutheka ibandla lamaNazaretha.
yabo manje na-ke sinomsebenzi omkhulu ukuthi sazi ukuthi ukukholwa kwethu kwaloku Umnazaretha kuyidwala elibushelelezi eliyohanjwa ngabambalwa uthi kushembe uyathanda nomsilandela lapho siyakho indlela incinyane inameva inamazwi ihanjwa ngabambalwa inkosi uselokhu enozini